Amen. Amen. Ayibingelele egameni likaJesu. Bingelela uBishop, ngiyabingelela abantu. Befundisi bonke abakhona etafuleni. Ncebo zonke ikhona. Omama nabasha egameni likaJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu emini. Thola leli thuba uNkulunkulu asiphe lona sisahlezi la kule camp esize kuyo kulo 7 days segameni likaJesu. Ngifuna utshela abantu abathathu ukuthi makhe ungayisoli ukuza kwakho la. Tshela nje kuphela. Ungayisoli. Uthi mtshele futhi ukuthi ungacabanga emuva. Egameni likaJesu. Ngiyamthanda kakhulu bazalwane uNkulunkulu, inhliziyo yami asikho isikhala somunye uNkulunkulu. Futhi angikhonondi angizwa bazalwane. Alibonge igama likaJesu. Akukho la ngikhononda khona. Angisoli lutho futhi kuba sela ekhaya. Kanye angizwa bazalwane. Angakhetha kahle. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Khethe kahle bafowethu ungakhetha uJesu oyinkosi nomsindisi. Okwazi ukubamba baba abobaba. Egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Alibonge igama likaJesu. Anginaso isizungu, angihalele ezinye zezinto. Ngathola kuphelele la ekhaya. Nisekhona bazalwane. Ya ngiphatha izincwadi ziqinaqinile ke Nkosi yami. Alibonge ngixolele bazalwane. Ngiyazi abanye bakuthakathaka kakhulu enyameni. Kodwa ngeke sivinje ukuthi singazisho izinto ezinamandla kuNkulunkulu. Singenile kule service ngibona uNkulunkulu lethi driver lenamandla. Kunezinto ezila kuwe esezakhele nokade sowutsheliwe ngazo ukuthi ngeze saphula. Utshele udokotela inyanga yakho ukuthi dlala lamaphilisi wene high Nkosi yami alibonge igama likaJesu. Ngathola inyanga yaphezulu lokuphela high. Ngathola inyanga yaphezulu lokuphela ushukela. Abaphela stress. Ngathola inyanga ephelelisiwe. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Alibonge igama. Awakho amahlala khona kuJesu. Amen. Hallelujah. Awakho ini? That's why ubona umpostoli la mighty lethana amaphilisi awathandazela, because abantu abakhanda amaphilisi bakhandela ube sigqila sawo. Ini yona amaphilisi uyini wena uyisigqila sawo. Uma ungaligunyanga ugijima mntana wami ungithengela iPanado, uNkulunkulu wakho suke iPanado ukuze uphile iPanado. Uma umbona ngudokotela umufi. Ngithengithi ukuqinisa kancane mina alibonge igama likaJesu. Alibonge angimelene nodokotela ngizwa bazalwane. Kodwa inkinga yami inye kudokotela wenza into uNkulunkulu angayikhulumanga. Baba umpostoli angazi ngivulele engiyibona yenzeka. Alibonge igama likaJesu. Angisazi kuphi unyaka okulethwe ingane baba. Kwalethe ingane uthiwa ingane kwakuthiwa ingane nesekhumbula abazali basemzini. Kwakuthiwa ingane ayinasikhumba, amathumba angaphandle. Alibonge igama likaJesu. Kusho bani lokho? Kusho udokotela. Kwathiwa lengane ayiyengwelezane kuyobulawa lengane engenasikhumba, amathumba angaphandle. Abakholelwayo ukuthi uJesu beKristu answer, abantu abakholwa khona bayaphiliswa. Bayithatha ingane bayiletha emzini bafike sayithandazela. Ngathi wena dokotela unamanga ukazi ukhanda umuntu oyisikhuba. Ukhanda umuntu ongenamehlo. Uma ukhanda umuntu okuvela umuntu ongenamehlo, uNkulunkulu ufika amthinte abe namehlo. Uma engena inyawo ziyakhanda inyawo zivuka umuntu ahambe. Alibonge igama likaJesu. Umuntu ucaphela kwazi ukukhuluma ziyakhuluma imunguka. Egameni likaJesu akayizali inhlanya uNkulunkulu. Ayithandazela ingane. Babuyela nabashona naye bayibuyisela engwelezane bayifike engwelezane. Wathi lo muntu udokotela waphikisa omunye udokotela. Lo dokotela obhalela unamanga. Lo dokotela obhalela unjani? Baba siyakhuluma into siyakhuluma kusekusenda bazalwane. Nina bazalwane sebona abantu emfuna ufundiswa ukuthi senzani la ekhaya. Angideze bazalwane. Thina la sifundi kufunda umuntu ofikayo. Ola ekhaya uyenza. Ayilonke njani ola ekhaya. Asifundiswa bawuyazi. Uthi uJesu bafundi bakonile nazi konke. Nganiyala ngayo yonke indlela. Ningabafundi anidinga ukufundiswa, nidinga ukwenza. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Phadazela ingane yabuya mayibuya lapha ingane ibuyijabulile ngenkathi ifike esontweni yayikhala inyembezi. Namhlanje insizwe enkulu ingaka
kulungele indlela emangalisa yazala ingane enkulu. Malibonge igama likaJesu. Ikhona leyo ngane. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Khona bazalwane egama ikhona into esiphethe la engafani nabanye. Ingakho ngithi la mina angikamboni noma ngababona ko TV no angikamboni mina ufana nowala. Kodwa kusami kodwa ngithini mina. Alibonge igama likaJesu. Lo osatshwa abathakathi. Abathakathi bangadlaleli kuwe. Wawuthakatha usathakathela. Wawuthani wena? Uhlala ngothikolo sokuseka thikolo shala kuwe. Alibonge uyabelieve lekhona leyo. Kuwa kuseka thikolo. Kanti bathi akuseka thikolo shala ki. Futhi wathi bahlala khona ki. Sayaphila ngegama likaJesu. Hallelujah. Sikhona yilo lina manje. Alibonge igama likaJesu. Ziningi kakhulu izinto esingayifakaza la simbona uNkulunkulu hamba nayo. Asikho isizungu la. Amen. Asinjani bazalwane? Futhi asiswele lutho la. Alibonge igama likaJesu. Ngithi ke ngiyambonga uNkulunkulu. Mina bazalwane ngingakayi nje kule nto uNkulunkulu ayibeke kimi. Ya, kuyahlupha ukubiza uNkulunkulu akubize bese uyohlangana nabantu besonto. Kodwa kosamangazi ubaba umpostoli ufuna ukuyicacisa kahle. Akubiza uNkulunkulu wenze njani uye esontweni. Ungilalele kahle la. Ngifuna unaka indaba kaSamuel noyise. Wayazi iphimbo likabani lo? Wayazi iphimbo likayise, hayi likaNkulunkulu. Ulele eduze kwani uyise uthe sengigugile uNkulunkulu uthatha omunye umbekela wathatha umfana wakhe wamlisa emphongolweni. Akhama bazalwane sekho. Nikhona bazalwane. Nikhona bazalwane kamani kaJesu. Hallelujah. Uma ingane yalala eduze komphongolo, iphimbo likaNkulunkulu ayilazi. Yazi iphimbo likayise. Uma kukhuluma uNkulunkulu, ivuka inkonde kuyise. Usanabantu ukuthi bakhuluma ingelosi, avuka la kuba bafike. Abasishise semali kamani kaJesu. Bakhona bazalwane ekhande. Hallelujah. Usanabantu abangakalisi iphimbo likaNkulunkulu. Oh yes, Lord, sabo. Hallelujah. Ngithi asina sizungu. Mhla uNkulunkulu engibamba. Wathi mengibamba uNkulunkulu wangibamba kabuhlungu. Khaya kithi khaya liphuwa. Bantu bakhona umama ongizalayo ilale igumulo lotshwala. Umlando wami uthe kakhulu. Ubaba wayephuza abafothi kungakhonza umuntu. Baba ekhaya lokhosikazi amabili. Omncane umama uye esontweni ngabambelela kuye. Ngimncane kuyangichechi nezwa bazalwane. Sikhule esikhathini esimbi empostoli thina. La khona esasigqokisa amabheshu ama-andangekho namaphuma sangekho. Uthatha uphilo intombazanini iboshwe ngophilo. Awujabula wena usogqoka ama-necklace. Ugqoka ama-necklace. Sanibonani bazalwane. Sisithina siqhamuka lapho sashaya esuthu yesele. Silale nodade wethu ndawonye ukuthi banamabele noma khona asisabe siwabona. Alibonge igama likaJesu. Namhlanje ingane oyizele uthi iphume ibelukuze emuva. Ilapho ibona sikhulele zino nenyezi. Because athi iphume yabuyazi izinto zangaphandle. Uma ukhuluma namhlanje bakutshela ukuthi thina sasiyongqingo bona bahlakaniphile. Lokuhlakanipha kwabo ngibabona baye wedding and day. Bayokhalakathela bathi banjani abantu abasha bahlakaniphile kodwa bayaphela bayakhalakathela. Nobulo babuphethwe yithi sisekhona sisaphila sisayazi lento iyaphila. Ibuhlungu lento ethi sithi sila shumela uvangeli eliphilileyo eliphilisayo. Ngiyaqhubeka ngiyamithisana nina la ebandleni ngihlolo ngiyajona asiphikisana nalokho esiyikho lapha umzalwane ekujole nguhamba kakhulu unamanga unjalo uyasheba unjalo uthanda izinto ezingafanelile wena njalo okutapho undamathakora bosi Elebesina mana. Mukataka sikato. Sikatona madalabas. Sikanota. Ya mamba baba. Ada patas
likaJesu. Amsala sakhe egameni likaJesu. Uthi baba ungisize. Izolo kuthiwe mina ngiyithempeli likaNkulunkulu. Kuthiwe mina ngiyini mina? Wena uNkulunkulu uhlala kimi. Namazwi akho ahlala kimi. Uma wena uNkulunkulu sengenze njalo, unikeza imvumo yokuthi ngithi kuwe ngicela ini ungiphe yona. Kusho wena wathi uma amazwi ami ahlala kimi, nawe uzohlala kimi. Bese mina ngicele ngokuthandayo, bese kuyenzeka. Izolo sikuphelela wethu. Shaya izandla sekhona into zakho. Isihloko sanamhlanje sithi uJehova uyakubiyela. uJehova uyakubiyela ithi make. uJehova ungibiyele. Isihloko sanamhlanje sithini kodwa? Uyangibiyela. Ungibiyele. Abamba Mahubo 139 verse number 5 number 4 no 5 baqhamuka enye Nkosi yami kodwa shwele ngizoyithini le ndaba egameni likaJesu. All right, omunye uzobamba Mahubo 118 verse number 6 kuya ku number 7. Kyoba amavesi amabili ngale egameni likaJesu. Oh yes, Moyo Ngcwele. Bodade nabafo kunjani na nikhathazwa. Jesus.